We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Yangigila indoda sishade in community of property. Ekhaya ngazalwa ngaba ngedwa, anginabhuti, anginasisi. Abazali bami bebashadile. Ngingasho nje ukuthi ngikhule kahle kakhulu. Ngafunda ngaze ngaqeda ugrade 12 ngawuphasa. Ngaqhubeka nezifundo zami kwenye yama-university eCape Town. Ngikhule ngingumntwana nje onesizungu, lonely, ngoba ngikhule ngedwa ekhaya. Yingakho ngathi mangifika e-university ngathi ukuphuma kancane esandleni. Ngoba ngaze ngathola nengane ngingakaqedi izifundo zami. Baphatheka kabi kakhulu abazali bami ngesenzo sami. Kangangokuba ngalowo nyaka engakhulelwa ngawo kwaphela cishe u6 months ubaba engangikhulumisi. Kodwa wagcine engixolela. Ngicabanga ukuthi enye yezinto eyamenza wehlisa umoya ukuthi khabo babwengane yami bazenza zonke izimfanelo. Bayikhokhela ingane. Vele ubaba noma engumuntu ofundile futhi ozimele kahle, kodwa ukholelwa kakhulu ezintweni zesintu. Emva kokubona ukuthi ngibazwise ubuhlungu kangakanani abazali bami, ngazitshela ukuthi ngizosebenza kanzima ngokuphindaphindiwe. Ngabuyela esikolweni ngafunda ngokuzimisela, ngaze ngathola nomfundazwe wokuyoqedela izifundo zami phesheya. Ubaba wengane ngihamba nje vele sesihlukene. Ngahamba ke ngayoqedela izifundo zami phesheya, ngabuya ekhaya. Ngathola umsebenzi ongikhokhela kahle. Ngaqala namabhizinisi emaceleni, ngathenga nomuzi nemoto. Kwakubukeka ngathi konke kuhamba kahle, kodwa ngangingenayo inhlanhla kwezothando. Nganginebhadi nje lokuhlangana nabantu abangekho right. Ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ake ngime kancane kwezothando. Kwakukhona elinye igaraji engangijwayele ukuthela khona ipetrol. Nabasebenzi bakhona bese bangazi. Kwathi nje ngelinye ilanga ngiyothela njengenjwayelo. Lo bhuti owayengisiza ngalelo langa wangishela. Wangitshela ukuthi sekanesikhathi engithanda, kodwa bekasaba ukungitshela. Kodwa manje akasakhoni ukuzibamba. Wathi ucela amanamba ami azongifonela sizoxoxa kahle makashayisa. Ngamunika nje amanamba wami ngizitshela ukuthi ngimususa emehlweni. Kanti futhi ngachazwa isibindi sakhe, ngoba amadoda amaningi ayesaba ukuzibika kimi, ikakhulukazi uma bebona imoto engangihamba ngayo. Nangempela ubhuti wathi makashayisa wangifonela. Hayibo, indlela owayekhuluma ngayo, ngase ngikhohlwe nokuthi yilo bhuti wasegaraji. Sakhuluma cishe into eyenza 2 hours. Sagcina sesihlela ukuhlangana ngakusasa, ngoba wayengangeni emsebenzini. Mina vele la ngisebenza khona bengiwumphathi, so ngangikwazi ukulova noma ukusheshe ngishayise emsebenzini. So akubanga yinkinga ukuthi sihlangane. Nangempela sahlangana nobhuti emall. Cha, angifuni ukungasho, yayisulile insizwa futhi inuka kamnandi.
Phela mina ngangijwayele ukumbona egcoke iyunifomu yasemsebenzini. Wangibuza ukuthi ngifuna siyohlala kuphi. Ngakhetha enye yama-restaurant engangijwayele ukuyodla kuyo. Wangabi nankinga, sahamba safike sahlala phansi, saxoxa, sadla, kwaba mnandi nje futhi. Kwathi sekufika isikhathi sokukhokha, ngathi ngikhipha i-wallet yami, wathi nje ubhuti cha, khululeka ngizokhokha. Phela mina ngakhetha le restaurant ngoba ngangizitshela ukuthi kuzokhokha mina. Saqala lapho-ke ukuthandana nobhuti. Bekumnandi nje sithandana, konke kuhamba kahle. Ubhuti bekahlala kubo, mina vele kule ndawo ngangize ngokomsebenzi, so ngangirenta iflat. Kwathi nje sekuzophela unyaka sithandana, ubhuti waphelelwa umsebenzi. Lokho akuzange kuphazamise i-relationship yethu ngoba vele ngokwami beyingekho mayelana nemali. Kwandlula nje izinyanga ezimbalwa kwaphuma izimali zakhe zasemsebenzini. Wase ethi ucela ukuyovela ekhaya. Ngathi mina cha, akathathe le mali avule ngayo ibhizinisi. Wayengayizwa kahle leyo ngoba kwaze kwaba khona nengxabano nje eserious ngale ndaba. Wayethi kusho ukuthi mina angizimisele ngaye. Kodwa ngahlala naye phansi ngambonisa, wagcina engizwa. Nangempela wavula ibhizinisi lekhawashi namakota ekasi lakhe. Ngebhadi lelo bhizinisi alibanga yimpumelelo. Kwaphela cishe unyaka umuntu wami ahleli angenzi lutho. Ngase ngibona kungcono ngithenge imoto azokwenza ngayo i-Uber. Nangempela wangena kumkhakha wama-Uber, izinto zahamba kahle. Wakwazi ukubeka imali wagcine engilobola. Bajabula kakhulu abazali bami ngoba phela bekuyisifiso sabo ukuthi ngingaphindi ngithole ingane ngaphandle komshado, kanti futhi nami ngangikufisa lokho. Ngoba vele ngingumuntu onganandaba ne-white wedding. Emva kwamalobolo savele senza i-traditional wedding. Saqede sayosayina eHome Affairs. Sashada umshado ohlanganisayo in community of property. Ngokubona ukuthi imali iyangena ngalento yama-Uber, ngaphinde ngathenga futhi ezinye imoto eziwu-2. Umyeni wami wazifunela abo-driver. Kwakuhamba kahle emshadweni emshadweni wethu. Ngangisebenza kanti futhi nginebhizinisi lokuthengisa impahla online ngizilanda eChina. Ngathenga nendawo ngasekhaya, ngenza ama-cottage awu-12, ngafaka abachashi. Kanti futhi nganginomuzi engangiwuthengele umntwana wami, okwamanje kunabachashi kuwo. Umyeni wami ngapha wenza ibhizinisi lama-Uber. So kwakuhamba kahle nje konke, imali ingena ngapha nangapha. Kodwa imina obekafaka imali kakhulu la ekhaya. Inkinga iqale la sekuzophela unyaka ka-2023. Ngathola ipromotion emsebenzini. Le promotion yayizongenza ukuthi ngitravele kakhulu ngokomsebenzi. Sahlala phansi nomyeni wami sayikhuluma kahle le ndaba, sabonisana.
Wakhombisa ukungabi nankinga ngokutravela kwami. Saqhubeka isikhathi siphila leyo mpilo yokuthi nginokuhlala ngingekho ekhaya. Kwezinye iy'nkathi benginokuhamba naye. Kuthe nje ngonyaka ondlule ngakhulelwa. Wajabula kakhulu umyeni wami ngoba bekuzoba ingane yakhe yokuqala. Kwathi nje lapho ngiku-maternity leave, yilapho la ngaqala khona ukusola ukuthi ngathi umyeni wami useyajola ngaphandle. Bekunama-calls nje angenayo angawabambi. Kwesinye isikhathi abuye ebusuku. Athi bekathola ama-trip amyisa kude. Kwaqala nje kwaba nezingxabano phakathi kwethu. Ngathola ingane yaphela i-leave ngabuyela emsebenzini makuqala nje konyaka lesikuwo. Khumbula phela mina umsebenzi wami uyangihambisa. Kodwa ngoba senginengane encane bese ngingasaphumi i-country, sengihamba khona la eSouth Africa. Kanti futhi bese ngingasahambi isikhathi eside. Bese ngihamba nje 2 days noma 3 days ngeviki. Kwathi nje ngelinye ilanga ngizihlelele, ngathola ucingo kunamba engangingayazi. Mangeliphendula lo cingo yivoice yentombazane. Yabuza intombazane ukuthi ikhuluma nozibanibani, isho igama lami. Ngathi yebo. Yangibuza ukuthi ngiwumfazi kazibanibani. Ngathi yebo. Yase ithi kunento ecela ukuthi sikhulume ngayo. Ngathi mina khuluma sisi ngilalele. Yase isho ke intombazane ukuthi inengane nomyeni wami.